Asibingelele babukeli bayo iBlack Live TV igama noNhlanhla Mamelo wakaZondi sikhona ke la sikhipha khona ke izimfihlo yazi-ke sikhiphe ethi imfihlo ke namhlanje ukuthi ke ngabe kwenzakalani alikho ke lishona lingenalo ezalo sizwe kusisi ukuthi yini into esiphathile yona namhlanje sabona sisinjani Ngiyaphila sesinjani? ngikhona Ngiyaphila nami. yes yiphi imfihlo yakho ngiphathele yona namhlanje uyahle indaba ihlekisa No, imfihlo yami ngifisa ukuzoconfessa kusisi wami. Because bengihlala nosisi wami, kahle kahle ngizoconfessa kusisi nakuSibari. okay buba u2 Yes, boba u2. Kushuthi bengihlala emzini wakhe usisi wami ushadile. So njengoba eshadile bengihlala khona emzini wakhe kwazise emakhaya kukude. yeah So sahlala ke nosisi. Kushuthi kwathi ngomunye uday kwakhona oshonayo emndenini kaSibari wami. Kwacaca ukuthi uSibari uzobe engekho esemsebenzini. So wasethi uSibari ucela ukuthi kube usisi uzohamba ayomela ekhaya ukuthi bekhona nje abekushoniwe. So wahamba kusisi wayomela. Ngasikhathi ehambile mina ngangikhona ekhaya. Wabuya uSibari ntambama wabuya singapheka saphaka sadla. Okushuthi uSibari benenkinga nosisi ekamerweni. Yes bebenenkinga ekamerweni. Wabuya kuSibari wazongitshela efuna ulwazi mina ukuthi mhlawumbe ngamsiza kanjani. Nangempela ke wafika wangena ekamerweni washo ukuthi kunendaba afisa sikhulume ngayo afisa ngimbonise kuyona ukuthi mhlawumbe ngenze njani ukuze akwazi ukuphuma kuyona leyo nkinga. Okay fine. Afika uSibari ahlale lapha esihlalweni mina ngisembhedeni ngilalele. Afika nje uthi Sibari kunento engiphethe kabi engazi futhi ukuthi ngizoyilungisa kanjani. So ngizokhuluma nje ngoba udadweni ngikhululeke. Aqala kangitshela athi usisi ekamerweni akasamniki kahle ngendlela. So makufanele balale ubika lokho nalokho athi uphethwe yilumo abika izinto eziningi so agcine naye sebona ukuthi kushuthi ukulala kwami naye kuyamhlukumeza. So uyabona ke manje isikhathi sesiside behleli beshadile kodwa uyamncintsha makufanele kwenzeka once futhi nakhona umbona ukuthi ngathi umuntu uyamhlukumeza nje. Okay. So sakhuluma ke bandla because mina bengazi leyo nto sisisaxoxa naye kodwa akaze sifike lapho ukuthi angitshela ukuthi unenkinga ekanjalo. Angitshele. Mase ngiyamtshela ke mina ngithi ay Sibari ngicabanga ukuthi mawukuthi inkinga esikuxake kanjalo mhlambe ngaba yinto ongayikhuluma nasemndenini because phela wakhipha inkomo unkosikazi wakho lo fanele nenze ngendlela right ujabule yes. Ngasikhathi sixoxa ke angazi ukuthi ngathi kwenzakaleni ngoba beloke engithinta ke kona engafiki lapho ekuthena angitshele istory sakhe bena kuloko engithinta yabo engibamba mhlawumbe makuthiwa kade ngingekho angibamba ngahage nami bengingena inkinga futhi nalokho cause phela uSibari wami engihage enza yonke into kushuthi ngalola suku ngoba kwakusebusuku wangibamba wangisondela sagcina sesihleli ngandawoni naye hleli ngandawonye like njengoba sihleli sibathu. No, wayeze embhedeni wafika wahlala embhedeni kimi. Embhedeni wakho? Embhedeni wami yesekamerweni lami waphuma kwelakho ezohlala kwelami. Okay, sizoxoxa. Usisamukho uye kulomncwabo lo. Yeswaya emncwabeni. So vele uzobuya ngakusasa futhi uzobuya lethi ngoba kusemakhala ngcotshelwa khona. uSibari ayanga ngoba yena wayesebenza. Okay. Sihlaleke nayo uSibari lo engithinta ke. Kwasho ukuthi phela umuntu wesilisa ke. Wangithinta ngalendlela ukuthi sagcina silalile ke. Kwaba yiphutha ngifuna uqama amanga salala kwagcina sekuba khona umntwana because salala kanye hayibo manje uthi nalala nagcina seni enjoy kakhulu yes sa enjoy because kwakumnandi yeah hayibo nga enjoy nje nani kuze kube khona ngisho usana I protection dololo asicabanganga nje asicabanganga I protection asicabanganga ngifuna uqama amanga. And angazi makuthiwa ngempela nje wasengize ngafika lana ngixoxa le story sami ukuthi ngingasizakala kanjani kodwa inhloso yami ukuthi usisagcinela zile lo qiniso and into ewesi ke kuyona yonke lento yes ngakhulelwa ngithe sengikhulelwe ngahamba ngawumuntu othola umsebenzi because ngase ngibothi nje asengikhulelwe manje angikwazi ukukhipha ingane and mina nginayo ingane nje asengitholela umntwana angisho ukuthi ufike kabi noma ngizothini kodwa nami bengingikwazi ukwenza mhlambe izinto engagcina ukuthi ngicine sengimkhiphile ngabaleka ngasho ukuthi sesingithola umsebenzi and naye akazanga ngoba wagcinela ke phone efuna ukwazi ukuthi ayibo manje ubuya nini ini kanjani
akazange ukuthi ngikhulelwe and akawazi namsebenzi lo engisebenza kuwona. So usisi benoSibari abanayo ingane? Cha, banabo umntwana. Okay, shuthi lengane yakho iyona. Iyona yodwa khona. Okay. uSibari uyalazi udaba uthi wakumithisa? uSibari akazange ngabaleka Oh, nje uyena kwayena lo ufuna ngimtshelanga ukumtshela ukuthi wona khona ingane ngabaleka nje because ngafane ngaphenika and ngabuka nje ukuthi ekhaya kuzothiwani and uma wethu wayekhuzile wathi akathanda ukuthi ngiyohlala nabo ngenxa ukuthi nabo babehlalela bobabili benesizungu bangicela ekhaya ukuthi ngize ngizohlala nabo and manje nje wasekukhona ingane sekuyesinye istory leso isekhaya bazi uSibari akazi nosisi akazi nanokuthi ngeke ngalala ke nje nomuntu wakhe. Yani. So ufisa ukuthi sibafonele. Usisi noSibari. Sibachazele udaba olwenzakala isigameko. Ya kona ngiyafisa usisi uthi agcine lazela iqiniso because ubenza konke ekhaya. Njengoba sihleli nje sibathathu mina uSibari uyena ngithatha nje njengengane kwabo encane. So angazi ukuthi uzo-react kanjani bese ethola udaba olungaka into ebhlungu kakhulu ukuthi hana umntwana and mina enginaye lo mntwana. And uSibari angaze ngimtshela ukuthi salala kwaze wagcina sekukhona ingane and ukukhula kwengane ngiyabona nje usiqala ikhula nje manje iyazi phela ukuthi umngane iba nobaba. Izoqala ngifaka imibuzo ngingazi ukuthi ngizochaza ngithini. So it's better ukuthi angaze akhule ngokweqile kunalokho umuntu amazi ubaba wakhe. What if usisi wakho njengoba esemdala kangaka ebuya akhathale noma ebuye ngafisa ukuya njengoba echaphazela uSibari ukuthi umuntu ovilaphayo ukuthi aye ngasenkonzweni yekamera mhlambe kunento emenzayo ukuthi aqine lokho okungenzeka mhlambe isifo esithizeni mhlambe anqene usidalula asabayo ukusisho kwena noma mhlambe khona into adlula kuyona asabayo ukuthi ayitshele omunye umuntu because phela khona abanye mhlambe futhi omunye uthola ukuthi vele wayenganikiwe ukuthi abe nabantwana. You understand, not everyone uzokhulelwa benabantwana mhlawumbe uthi naye wa discover leyo nto asazi ukuthi yini ago through akuyona nje bengakaza akutshele wena ezigazi lakhe kodwa uhlala naye wagcina utshela uSibari. Ya into engiyazi kahle ukuthi izomphatha abhlungu because bengithembe kakhulu kubantwana nje basekhaya ubengithembe kakhulu and ngiyazi ukuthi lento izomphatha izomhater. Angazi ngiyafisa nje ukuthi engathi noma mhlambe la ekhona angangixolela azi ukuthi angimzondile hayi ukuthi bengimzonda ngendlela engenze ngayo angazi nami kwafika usathana kanjani because nami umuntu ngiyayithanda ingane yami kodwa ngiyafisa ukuthi usisangixolele angikwazi ukuthi mhlambe ngokuthiwa mhlambe ke omunye umuntu uhlapha ngathi wayengayikhipha ingane bese ethola ukuthi ubekhulelwe yabo kodwa nami esinye isono leso esinye isono and sengihlale naye isikhathi eside yangilimaza kwamina yangilimaza so ngiyafisa nje ngathi umuntu amanga angixolela azi ukuthi akubanga inhloso konke okwenzakalayo. Futhi siqala ngomntaka mama manje usisi wakho simfonele. Yebo sisingajabula. Then mase sifonele uSibari. Yebo. Okay, abekho ndawonye vele. Noma awunawo ishow sithi umuntu ongahlali na. Angazi. Ngahlahla angazi kwenzakalani njengamanje nabo because ngakhetha nje ukubaleka. Ngabaleka ngisho umndeni wami. Ngabaleka ngisho umndeni wami ukuthanda because ngangibona ukuthi yonke lento izoqhatha umndeni and uma wasikhuza sithathana ukuthi ekhaya sebantu abaningi yabo so nami ngajabula usisi ngithatha ngazo ukuthi peace of mind. Yes kanti kuzokwenzakaleni kodwa engingakusho ukuthi bengaqondile indlela ekwenzeke ngayo cela ngixolele la ekhona. Okay, asame somfonela usisi. Yebo. noSibari naye simfonele noma mhlambe sicela ukuthi sikhulume nabo babili asazi ukuthi sothini kodwa sofonela usisi njengamanje. Okay. All right. Yebo sawubona. Yes sanibona manjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noNhlanhla wakaZondi lana on Black Life TV. Sisohleleni sithi khona sikhipha izimfihlo. So nginosisi lana udadewenu. Uthi ngiyacabanga ukuthi udadewenu benihlala naye. Yes kunemfihlo afisa ukusherela yona ekhaya.
njengamanje mekuthi nje ungabe usekhaya noma ungakhona ukukhuluma? Hayi angakhuluma ngisendlini vele ekhaya. Oh okay, kungcono kakhulu mama usendlini. Engabe ubaba ukhona mhlawumbe endlini? Ya ukhona sinayo sibabili. Oh, usisi ubefisa ukuthi le mfihlo le njengoba su Black Life TV esibhalelile ibefisa ukuyidlulisela kunina nobabili njengoba ade hlala kunina nobabili lapho umalume kanye nawe nkosikazi. Ingane kadadewenu le ubuhlala naye ngithi awe ngayo. Ya ngiyambona. So ufisa ukuyidlulisela kumkhwenyana wakho nakuwena imfihlo nje isizathu esamenza ukuthi agcine esenyamalala engasasho ukuthi uya ngakephi. Hayi ngakhuluma. Okay. Ngizomcela ubaba angakhuluma. Okay, ngicela ucele nobaba ke nangu ngiyamnikeza ifoni usisi. Alright. Nangu baba. Sanibona. Ngicela ubambe. Ubeke kanje yes, khona sizokuzwa. Sanibona. Ibeke la nje ifoni khona ngizokuzwa Ya kunjani? Ngiyaphila sesinjani nini? Ngiyaphila. Kwenzenjani? Ngicela bandla ukukhuluma nani because lento isingidla isikhathi eside ngiyabona manje ukuthi izogcina isingilimaza kwamini uqobo. Wesisi uyakhumbula ngesikhathi kushoniwe eMbombulu? Ngesikhathi uSibare esebenza sagcina engayanga emgcwabeni kwahamba wena sasala noSibare thina ekhaya. Ngesikhathi noSibare ekhaya uSibare wangixoxela ngenkinga yena yasekamerweni wacela ukukhuluma nami wangitshela ukuthi ninenkinga kanjani ekamerweni. Wayesethi ucela ukuthi angitshele mhlambe mina ngizoba khona engingamsiza ngakho yabo. Yeah, so sase saxoxa ke noSibare wangichazela ukuthi ninenkinga ukuthi nigcina kuthima senilele ugcina ungafuni ukuthi niye naye ekamerweni uma ukuthi kuyenzeka nigcina nilalile kodwa nje nigcina ningazwananga ngalendlela yokuthi ngicela ungilale imasisi ngicela wehlisa umoya khona sizokwazi. Manje mntama ngicela wehlisa umoya khona uzongizwa ukuthi ngithini. So uSibare waswangi umoya mina ngifisa ukwazi ukuthi wena uhloseni nalento ishoyo uzoyisho. cha njengobe ngishilo Sibare ngathi ngifuna ukukhuluma because lento ingiphethe kabi sesiside isikhathi nawe uyazi ukuthi fanele igcine egcineni yazeke lento. Ukuthi ungihlokanise nonkosikazi. Cha akuyona siswami ngisacela ungilalela bandlezwe. Kushuthi ke sase sagcina silalile noSibare because wayeloke engithinta and engaqala ukungithinta engibamba yabo. Wavuma. Into Ukuthi ngempela mina. ukuthi sasisobabili sisikwengekho omunye umuntu sasisobabili and ngase ngithuli ngagcina ngivumile ke nami ngendlela ekwenzeka ngayo because asive sisobabili and nosizi lakhe ngase ngizwile lonke indlela ayikhala ngakhona. Ngikuthande kangaka kodwa. Ngiyazi mntama ngiyacela ngicela wehlisa umoya. Baba Smart, ngikuthande kangaka ngikhathe emakhaya ngithi uzohlala nathi. Wena uzongenzela lento ongenzela yona njengamanje. Yini lo ngicela yona kahle kahle? Ngiyaxolisa mntama ngisacela wehlisa umoya Akusizi ukuxolisa kwakho akusizi. Isingiphathe kabi isikhathi eside. Ubalekela into yazi. Ayikho indlela Ngempela lento yenzayo. ayikho indlela bengenza ngayo because nawe uyawazi umndeni wethu ukuthi unjani. Baba Smart, akulungise nazo inkinga zakho ngoba ngizovukelwa ekhaya. Ilalela sesilalela khona kukhona okunye bana ngicela ungalivala ucingo yazi. Ukhulume silalele imkhuba yakho. Ngicela ngingalivali bantu ucingo. Kushuthi ke ngasikhathi isikade sileleke kwaba khona ingane ngakhulelwa kwagcina kukhona ingane ngahamba nayo. Manje ingane yami ngiyayibona ukuthi egcineni kosuku yamdinga ubaba wayo. And nami ngiyadinga ukuthi agcine akubanga inhloso. Angazi phela mawusuthi awuyazi ke leyo nto uqonda ukuthini waphela
uyazi ukuthi salala mina nawe yize kwaba usuku olulodwa kodwa salala ingane kwagcina ibe khona indlela engaphenika ngayo nami ngangazi ukuthi ngikhulelwe and uyazi ukuthi nami ingane ngitshela mina ukuthi kanye nje wena usuyagulela angikuwena wahamba ungashongo lutho la uthi mina ngikahle ufuna ngixabanisa nonkosikazi hayi ngoba lalela la weqhamukile ngicela ubuye uze la ungangifaki kothivini uzokhuluma lento le ungitshele kahle emehlweni lento ngicela mina njengamanje angizwa kodwa sisuyazi na ukuthi ingane nkade ngangiyidinga kuukuthi yenze ngendlela errong kwagcina sekuba ningane noSibari kodwa uyazi nami ukuthi ingane ngangeke ngikwazi futhi ukuyikhipha uthi asenze njani-ke njengoba ususiqhamukela nabantu bakuthi nje uthi mina wahamba lana singayikhulumanga yokuthi wena ukhulelwe ingane kugcineni kodwa iyamdinga ubaba wayo abafana nje lapho uhlala khona baqede manje ukuthi uzosulela ngami ukuthi ngixabane nonkosikazi ayikho leyo nto uyazi na ukuthi ayikho leyo nto kodwa ingane yamdinga ubaba wayo mina into engiyifuna ukuthi nje into ekhona ukuthi mina ngakhulelwa kwagcina kukhona ingane njengamanje ingane yamdinga ubaba wayo ngangiphenikile ngangisaba uyazi ukuthi ekhaya abantu banjani ngangizohambe ngitshela sisi ngiyacela ngicela wehlisa umoya ayikho into engizoyikhuluma nawe njengamanje ngicela uvale ucingo wena ngidinga uze la uzongitshela lento ongitshela yona emehlweni ngicela ungivalele ucingo kayisekho into engizoyikhuluma nawe ngiyabonga sisi ngoba ungilalelile noma ngilivale mina cha sisi ungalivali ngiyaxolisa Okay. Sehambile kusisi noSibari. Ucabanga ukuthi kwenzakala njani? mina sisi into engiyicelayo ukuthi ingane yami imazi ubaba wayo ngendlela eqhamuke ngayo anginankinga kodwa ekugcineni fanele imazi ubaba Mazi wayo ubaba. Okay, so njengoba sisakana inkinga wena, ngicela ukuthi uze ekhaya. Nizokhuluma mhlawumbe ufisa ukuthi kuhambiwe kuwe ekhaya ngoba ngibeza nokuthi hayi sebethi abantu baka TV bayababonga. Mhlawumbe ucabanga ukuthi uxoxela uMaye ekhaya kube wena ophelezelayo. uma indlela nolanga ngayo ngeke azayo ayivume nje leyo nto okokuqala lo angazi mhlambe maningakwazi ukungisiza nina ngihambe nani angazi kodwa nje ekhaya ayi because vele babevele bengikhuzile basho ukuthi angingayi kohlala la because umuntu wesilisa loyana nami ngiwumuntu osekhulile uyabo so angiboni ukuthi mhlambe khona angazi nje ngizoba inje asekuphumile kanje Bathe egcineni umani mathi unolaka olingakanani zomela ukuthi ayazi indaba. Uyabo? yeah Eyazi ukuthi umzukulu wakhe uqhamuke kanjani. ngiyafisa nami into engiyifisayo nje ngifisa ngathi usisi angangixolela aqonda ukuthi okwenzekile bengingahloseli ukumzwisa ubuhlungu because usisi wami ngiyamthanda and ungiphathe kahle ngihlele emzini wakhe ayikho into ebengishoda ngayo Babukeli by Black Live TV nizweleke isigameko sanamhlanje dadwethu walala noSibari indoda kasisi wakhe. So manje usisuthu uyabonga ama TV but ke as Black Live TV sizozama ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume nomama ngokuzayo siza ukuthi uma yena mhlambe angathini ukuze amlekelele behambe beyoxoxisana noSibali kanye nosisi wakhe kutholakala iconclusion. Yazi ke Black Life is always there. Please do not forget to subscribe laphana to YouTube wait. See you next time. It's the Black Life TV.